Let the power of the let the power, let the power Holy Ghost. Let the izandla lika Jesu sishayela umdala wezinsuku izandla enkulu kakhulu ekseni uNkulunkulu izandla enkulu kakhulu bazalwane ekseni. Let the power of the Holy follow me. Let the power of the Malinga eze ngaphambili ezosamukela egameni lika Jesu simshayile izandla enkulu kakhulu umfundisi Malinga seza ngaphambili. Ayibonge Nkosi bathandekayo, ayibonge Nkosi bangcwele, bazalwana ayibonge Nkosi. Ngiyabingelela ke egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen ke bathandekayo, akukunengi ke engizokwenza la. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyathanda ukubingelela kakhulu uNkulunkulu uPakkisi kanye noma Pakkisi akabonga uNkulunkulu. Ingceke zonke ekhona abangcwele bonke ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, sibonga ubukhona benu. Akukunengi nje engizokwenza njengoba sebachazile abazalwane. Okokuqala kufanele uzamukele wena ukuthi sokhona la kule ndawo. Ngaphambi kokuba uwamukelwe womunye umuntu, indaba iqala kuwe kuqala. Akabonga uNkulunkulu. Siyabonga ke bazalwane ukuba khona kwenu la. Kunezwi nje elakhulunywa uMaria ngelinye ilanga. Amen. Le ndaba ke ngikhuluma ngayo bazalwane indaba itholakala ngokaJohani 2 verse 5. Uthi ke uMaria engcekweni zika Jesu akabonga uNkulunkulu. Konke anitshela kona anokwenza. Silapha ke bazalwane ngizothi kini konke umoya ongcwele anitshela kona la kule ndawo kwenzeni. Ukuze kuthunyiswe igama likaNkulunkulu, ukuze kuthunyiswe uNkulunkulu, namukelekile ke ngalawa mazwi wokuthi konke enikwenzayo, konke umoya ongcwele antshela kona anokwenza. Akabonga uNkulunkulu ke. Sikhululekile ke bazalwane ukumdumisa uNkulunkulu, sikhululekile ukuba uNkulunkulu simkhonze ngayo yonke indlela. Ilawo nje amazwi enginamukela ngawo. Inkosi yomsinibusise. Amen. Siyakunxusa Nkosi yethu, thuma umlilo sisho njalo njengabili bathandekayo. Siyakunxusa Nkosi yethu,
lento nje uyasondla usigcina umalusi uyasondla usigcina